U-Hlabisa uthi uyaqhubeka umsebenzi eKing Cetshwayo njengoba iphini lemeya ukhansela uSikhumbuzo Dlamini libambe kulesikhundla kuze kube kuqokwa imeya. Njengamanje ubaba ukhansela uDlamini owu-deputy mayor uye owumeya obambile lokhu ukuthi isikhala kasivaliwe ngenxa yokuthi kunokungabaza ngohulumeni wesifundazwe saKwaZulu Natal kwenzela ukuthi uma kuba nenkinga umphemba kuyele emuva hayi amampunge nje into engekho. U-Hlabisa uthi ugculisekile ngomsebenzi osuwenziwe amaqembu ehlukene kuhulumeni wobumbano. Iqembu le-IFP lenelisekile ngokubambisana esikubona kukhona nokuhloniphana phakathi kwamaqembu akhanda uhulumeni wobambiswano ezingeni likazwelonke. Yebo siyakuqonda ukuthi singamaqembu ahlukeneyo zikhona izinto ngokwemigomo yethu esingezukuzibona ngokufana. Sesikhona isakhiwo esibizwa ngokuthi i-clearing house, indlu exazulula konke ukubona okungafani phakathi kwamaqembu akhanda uhulumeni wobambiswano. Kanti-ke ukuvezile ukuthi kunokungaboni ngasolinye kuhulumeni wobumbano ngemthetho sivivinywa eseyacikicwa i-NHI ne-Bella Bill. Lokhu esingakuboni ngokufana yikho esithi akuhanjwe kuyoxoxwa kwi-clearing house ukuze lokhu esingakuboni ngokufana sithole indawo eyi-common ground ukuze sikwazi ukwenza abantu bakithi bathole ezempilo ezingcono. Nakumthetho futhi oqondene nezemfundo iBella Act. U-Hlabisa uthi ukuba kuhulumeni we-GNU kweqembu angeke kulenze lilahlekelwe ubulona. Let me make it categorically clear that we will not abandon our identity and our beliefs since being part of the GNU. U-Hlabisa udalule ukuthi umkhuleko hlengwa oyiphini likaNgqongqoshe wezokuthutha ku-GNU uzomela iqembu esigungwini esizokwelula ukusebenza kukahulumeni wobambiswano i-clearing house.